Anginkinga. Yini ke? Konke. Hayi. Bese ngikutshelile-ke phela we mama, akekho umuntu owangithathela wena phela. Wena unemenayida wento phela. Kusebhuda wenza umbono kufuna. Awume we mama ngizobuye ngikufonele. Uthini wena? Hayi manje futhi uhamba nayo? Wangilandela uzokugwaza. Okay. Umuntu usebanjwa yingane inkunzi madoda. Hayi. Yini kwaphela mina wathi hayi indaba. Hey, Uyaphela. awume wena, asami. Oh, ngiyangihleba nalomuntu akubhekelile. Hey, ubani uthi ungahleba wena uvele uhlebekile? Oh, ngathi ngiyidlalela mina wasuba serious. Hayi ngiyayidlalela wena kanami. Hawu, yazi ngifuna usizo lakho phela. Yini kwesesha? Kunengane engifuna ungizamele yona. Mama mana usho yiphi yona ingane? Ngisho leyala mina boy. Mana uyabona usho le eyami phela leyana, na kumele uthole yakho. Lalela ke boy, ngifuna ukuthi kwelinye lamalanga mawuhamba nayo ngifuna nje ukungiprovide. Uyihambe. Khuleka kubala lolo, khuleka kubala. Hayi, Mina ngisabulutho mina. Hawu, yazi waba nenhlanhla ngathi yona leya. Hayi bo. Iyo boy, iyo Mama boy. mana ngiyabuya. Uyabuya. Bathi bekuthuma pastor ngiyabuya. Young T, this is amazing. Wena ayikho indaba yakho wena. Yini? Wawuyaphi nje ngalela langa? Buka lengane yasala yakubuza ukuthi ubalekelayo. Hayi awume wena. Esho madoda lethani lamafoni. Hayi mina nginayo nangu na. Hayi wena. Uthe letha iPhone. Okay. Sakhetha la iPhone. Awubafo. Kwenza njani manje? Usakumasha sana. Hawu futhi kanti nawe sibamba inkunzi nawe igwala. Uyabona? Anithi imali. Imali. Ekuseni nayihlama ngithe lethani imali. Hayi asinayo malume, asinayo thina ngesinayo. Ngiyakuyithola. Uthini? Hayi ngithayi lutho. Ufuthi lo wathi akakusali. Balele njalo bafana ba. Yebo Sithole.